Yabona, ngicela ningiphe indlebe kancane. Bekumnandi ukuba nawe, but I have to go back to Cape Town. Well, Dad, we're just glad that you managed to spend a weekend with us. Thanks, my lovely daughters. Daddy, Do you even love us? Well, that's a good question, my baby sister. Do you, Dad? Of course, I love you. What kind of a question is that? Come give Daddy a hug. Love you, my daughters. I love you too, Daddy. So, I have to go now. I'm going to give you a job to do. You are going to drive me to the airport. Then Lucy will be the boss of the house. Sambili ke sothatha impahla abantu abami. Come check. All I want to say, I love you, baby. All I want to say, I love you, baby. Well, look who's not sleeping at this time. How can I sleep? But I have to take my school extra sleep. Well, I'm loving your spirit. So let me see how far you are with your work. Wow, sis, this is so brilliant. Yeah, right? This is so fantastic. I'm actually proud of you. Do you know that? I'm so proud of you. And I know that Mom too is also proud of you as well. Do you miss Mom? Yes, sis, how can you ask that question? Every day I think about her. There's no day that goes by without me thinking about her. I miss her too, sis. Please don't cry. Be strong for me. Yeah, BMB, Jangali, sure, I'm a legend, good music. I'm a god, yeah, I'm a legend. They don't know me, I'm a teller. Bambiza umthiwa, zokubamba ngesithiwa ngenkani uzongifila. Bambiza umthiwa. Ngiyabona namhlanje bafowethu. Unasihlale sihle kamnandi yabo. Ngempela futhi kufanele sikhwantshena. Yebo bafowethu namhlanje ngithi ngifuna silale sihle ka. Hey hey yini manje? Ba manje lona. Lo manje na. Bese ngene ejajini lababa ovele wanenza i-5 star hotel. Hey bafowethu ngiyamcava lesithixo lesi. Ima wephuca umnyawo ungivuse lo muntu. Manje manje bhuti yami. Uzothini lo muntu uzobelela? Ukuthi ucwandile. Phela mina ngizwani mina phoso mina amahashe. Eh uzomgqiba manje. Hayi kahle ngihaba wena. Lo muntu uyaphila ngimazi nje kanje. Awuvuse lo muntu manje. Phezu kwakhe mphathi. Awudansise lo muntu manje ahlanze ichizi sidanse samarosa manje. Hey wena vuka wena Smile. Hey vuka mani wena. Kwacho, awushaye njalo kwacho yini manje kwacho? Boy khalo, wena boy. Oh boy, ngexolisa mani boy. Oh mani boy, mani boy, mani boy benjalo. Bambiza umthiwa, zokubamba ngesithiwa ngenkani uzongifila. Bambiza umthiwa, zokubamba ngesithiwa ngenkani uzongifila. Bambiza umthiwa, zokubamba ngesithiwa ngenkani uzongifila. Velephi? Velephi? Yebo madam ngiyakuzwa ngiyeza. Can you please come here fast? Yabe nesidina engayifundiswa kancane kancane kham kham ngisebenze kanjani ke ngilokho madam engibizayo. Uqala namhlanje uphinde ngobuhlungu. Kakhulukazi ngoba ungumsombuluko ukuthi madam. Alright, so I'm going to work. I'm just gonna fix some errands. I need you to stay here and do your work, okay? Manje uqonda ukuthini madam namhlanje usibuya namagesi sonzanze namagesi la ekhaya. What gas are you talking about now? Ngokuthi sohlulwa isingisi sakubo. guests are you talking about? Ngisho ivakashi. Oh, you mean guests? Kona lokho kusalayo ngizwile ukuthi ngithini. Ngibhizi kabi madam. No guests. Please just do your work, do as I say, and I'll get back to you once I fix my rents. Ah. Alright, I'll see when I get back from work, yeah? Bengazi ukuthi uthini madam. Bengazi ukuthi ngibizela ama guest. Inkinga namhlanje ngithanda ukukhuluma isingisi uzoba strong ntombo ngoba kuwumsombuluko ke ngeke ngikwazi. Ngiphazamisa ngisebenza. Yeah, ay, yeah, ay, yeah, ay, ay. Nkulunkulu uyazi ngami, kuthi uhleleni ngami, yena uyazi, yena uyazi, eh. Nkulunkulu uyazi ngami, kuthi uhleleni ngami, yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, eh. Yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, awu yena uyazi, awu yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, awu yena uyazi. Iphupho lami ukuthi ngifunde ngiphumelele, njengoba ngidala iphupho lami ngizolifeza. Iphupho lami ukuthi ngifunde ngiphumelele, njengoba ngidala iphupho lami ngizolifeza. Amina, amina, amina. Hey, hey. Nkulunkulu uyazi ngami, ukuthi uhleleni ngami, yena uyazi, yena uyazi. Nkulunkulu uyazi ngami, ukuthi uhleleni ngami, yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi. I need to get a mechanic fast, otherwise I'll sleep here. Papa Wow, Nazia, Nazia, awusadla kamnandi samaroto. Awusho wena shonda pha. Yini ekwenza uchoke ke lesitradini sethu samantaliyane? No, my car just broke down, so I need a mechanic to fix the car. Nyo, angikuzwa mina. Angisazi ngiyazazi ukuthi ngibhotela umuntu ngiyathembisa. Kodwa esikoleni ngabaleka mntanami. Awukhulume nalo muntu ungase ngimdale mina. We uyabona mina kulezi zinto lezi eziyilimana nje eziyilimana ezikhuluma. Hey boss siyafana ngalapho. Uyabona nje. Unyanyisa wena, unyanyisa. Wena my Jezebel, my boss is asking, is you is a harder or not? Is you is a 10111 or not? No. I'm not a police. I'm just looking for a mechanic. My car broke down, so I need help. What it was I? Hey, futhi khona manje. Ngiyamuzwa manje ukuthi uthini. Uyabona ke wena. Awutshele mina. Lesi sikoma sakho la sisebukhazikhazi. Khonani engizokhona ukuthole khona. Ngoba manje ungangiqambeli amanga ngoba khona into ezokwenzeka kwalokho ngizokuthatha. Ngoba ngithi umademu kade hambile nje umsindo wani lo. Akekho umademu. Wena nginesilima somkhuphethe. Yini manje? Uzama ukwenzani? Awukho ngithatha nawo nje. Bamba yini? Kuwe sengiyahamba baba. Futhi Usondeze eduze. Ngizokushaya ngayo. Indaba kaKarati. Kani wena la uma sixatshene. Hawu. Khona ungene kanjani la endlini? Cha mina ngizwa umsindo laphana ngithiwa laphana endlini yami. Bafo ungibambe. Ungangibambi ngimkhufeke, ungangibambi. Uyabona ngitshele wena. Idle medeni. Eh, my Christmas. Futhi umedeni uthi angidala. Lalela. Uyabona ngizothola nomsebenzi. Ngaphupha umkhulu wami uzingazi itshintshe. Eyivusa phela kulele eshimanini. Wathi umkhulu wami ngizothola lo msebenzi. Wangikhombisa lesi siphalaphala esiwena sendoni yamanzi. Wathi ke lona mfana owakho. Mina khombisa mina. Esho wena impela. Ngithathe ngithola lo msebenzi ke. Avela afezeka amaphupho ami. Lalela-ke isiphukuphuku ndini sisiningi uyogcina ngawo amaphupho lawo ngeke uze ungimuke mina uma ngibheka kahle mina uyangibona mina uyangibona mina uma ngibheka kahle ngiyi-type yakho mina eh? Hawu kahle usho kanjani lokho? Ngiyi-type yakho mina. Uyona nje bengitshela ngiphuphile njena. Ngiphuphe wena. Ngiphumele. Ngithe phuma angizoyi-repeat okwesibili phuma. Ngifuna ukukhulumela isiNgisi. Don't talk to me. Talk to my lawyer. Out. Wena isiNgisi. Hlulwe ingadi uzongibheka. Isilima sasitheni sona lesi ngiphazamisa emzini kamedem. Nalibhadi lami. Ha, wena reda medem. So I should try it. You have to try it. But I don't trust you, ne? But let me just give it a try and see if it will come on. Do it. Oh, it's working. I wasn't expecting this from you, honestly. I wasn't expecting you. Yeah. How did you do it? I don't know what I can say. It's magic. Okay. Yes. All right, let me just check for something else. Where did you go to now? 24 days iphelile ma, awina usabuye ekhaya. 24 days iphelile ma, awina usabuye ekhaya. Shona malanga shona, awina usabuye ekhaya. Ashona malanga shona. Hello guys, this day they went to the club and I met the big guy. Talk about big guy, guys. God. From where? Yesterday. A big guy. He was so freaking drunk. Hi, Bo. I know you went home with him. Yes, of course. What must Hi, Bo. Londeka. Hey, come on. Hi, Bo. Wait, about yesterday, I heard Michelle had a breakdown about her car. And she didn't tell us what happened. Wait, yesterday? Yes, yesterday. Guys, I can't believe anything. Yesterday was so fucking what's going on with your sister? I don't know. Did she tell me something? No, she didn't tell me something. She didn't tell me anything. How come, guys? I don't know. Maybe she's not there. Let's see. No, see. What's with your sister? I don't know. Just ask her. Are you there? I don't think so. What, girls? Did you even listen to us? What are you guys talking about? Jeez. We are talking about you, girl. Tombasa. Oh, me. Sis. What's up with you? What you mean? Because umuntu omayemamatheka ngale ndlela, obvious indoda. Obvious. Yes, but like obvious. I smell something fish. Siphilela abafana. Hey guys. Alright. Let me be honest with y'all. So, I wasn't listening to you. So you're happy. You see? I'm happy. Yeah, she likes indoda. Yesterday, I met this guy. Nice. His name is Bring Peace. Bring Peace. In English, I don't know what you call it. Oh, that's uxolo. Oh, that's uxolo. Yeah. Yes, same one. So, he helped me with the car yesterday. And he stole my heart. Ngishilo ngathi indoda. Alright guys, it's too soon. I wanna meet him. It's too soon. You guys will meet him, but not now. Ah, people. Kodwa first. Ngeke ngasho kodwa ngathi indoda. Hey, Kumele take wine. you're already crazy about him. I can see. No, I can't. Well, yeah. What can I say? Start off now. So I should try it. You have to try. But I don't trust you, ne? But let me just give it a try and see if it will come on. Do it. Oh, it's working. Hawu. Baba wezwe nomhlaba. Awubuki into ezinhle. Ziyangibalekela ukuthi wawazi kodwa lethi uxolo ukuthi uzophila impilo kanje. Hayi, yayihle ingane yabantu. Yaze yahamba nje ngempela, sathisanga ngisho ilanga. Wazobe ngeke ngiyibone kodwa hayi kulungile. Konke okwenzakala kulomhlaba kunesikhathi sakho. Njengoba nami lesimo esingificile ukuthi ngihlale emgaqweni kanje, ngangingazi ukuthi soze senzeke. Nkosi, thela umoya Nkosi. Ibuye impilo yami ilahlekile. Mase kuka nje into zabantu phela lezi. Awu kodwa lethu uxolo. Ngiyokhululeka ngelinye ilanga. Uma ngabuya lo sisi ngiyithole le ntokazi. Ngimbiza ngosisi nje ngoba nje kahle kahle intombi. Kunzima okwenzeka kimi lo mhlaba kulungile. Yeah, ay, yeah, ay, yeah, ay, ay. Nkulunkulu uyazi ngami, kuthi uhleleni ngami, yena uyazi, yena uyazi, eh. Nkulunkulu uyazi ngami, kuthi uhleleni ngami, yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, eh. Yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, oh yena uyazi, oh yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, oh yena uyazi. Iphupho lami ukuthi ngifunde ngiphumelele, njengoba ngidala iphupho lami ngizolifeza. Iphupho lami ukuthi ngifunde ngiphumelele, njengoba ngidala iphupho lami ngizolifeza. Amina, amina, amina. Hey, hey. uNkulunkulu uyazi ngami ukuthi uhleleni ngami. Yena uyazi, yena uyazi, eh. uNkulunkulu uyazi ngami ukuthi uhleleni ngami. Yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, eh. Yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, awu yena uyazi, awu yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, awu yena uyazi. Uyena wasensuku zami, uyena wasikonke kwami, angidale impilo yami iphethwe nguwe, impilo yami yazwa nguwe, mdali, mdali. There's no one here. There's no one. Oh my God. The guy literally came from here the last time. Let's just go back. uNkulunkulu uyazi ngami ukuthi uhleleni ngami. Yena uyazi, yena uyazi, eh. uNkulunkulu uyazi ngami ukuthi uhleleni ngami. Let's follow. Hello. I was looking for you all around this area. Where were you? Yeah, sorry about that. You know how hard to live on the street. They're begging, so I do these jobs. Come with me. Like, get in the car and come with me. To where? Don't ask a lot of questions, just come. As I say to you. You can get on the bus. I'm excited. In the back? Yeah. Uyazi, yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi. So tired. Yo, madam, yini manje le ufika nayo iphara madam emzini wakho nalomuntu uyanuka. Kwasho kwanuka madam, lo qadolo lo ngoba phela lento ilale payipini yabonakala ukuthi ayigezi madam. Leli phara liletha lemzini wakho madam. Excuse you. Let me cut you off there. Kanti umuntu unjani? Don't forget that you're a maid in this house. You have one task before judgmenting this guy, the sweet guy. Okay, you got a duty. Can you go to the guest room, get it prepared for him, prepare it well, take the clothes that I bought for him, keep it on the bed for him. Do you understand me? Wevelepi. Do you understand? Madam uzoyisola. Ungaliphara lizokushiya I don't want to repeat myself. I don't want to repeat myself. Just get it done and leave. You may leave. Lungile madam. Kodwa uzoyisola madam. You may leave. Uzongikhumbula. You may leave. Don't backchat to me, okay? Don't forget, I have your boss here. Lungile madam. Can sit down. Oh, and Lucy, one more thing. Can you prepare the food for him, please? Wait. Are you okay? Alright, can you follow me to the bathroom so you can get clean? Alright. Mkufefe! Wemkufefe! Awu kodwa nkosamsibile sisiba wemkufefe! Yini manje vele uzokwenza njani? Lalela, khohlwa vele umedemu wakho lapha. Ufike nephara, ungalibona ukuthi linjani. Usho ukuthi leli phara likhona khona la endlini? Likhona lapha endlini. Lalela-ke ngikuxoxele ngoba uyisilima engingasazi. Umadam nje befike nephara lapha. Yabona liphara maleke lahlala lapha. Umsebenzi wakho uzophela basi. Angeke uzungiphelele mina security. Ngeke ungiphelele umsebenzi la yimini security la. Ngiphethe la ngigade yonke le ndawo. Lo muntu uzobe ubona wonke ugadwa yimina lo. Khumbula ukuthi yimi ongaphakathi futhi sinomedam skanje. Wena uzoxoxa nje. Nabo labo mina singanje ngoba nami ngenza umsebenzi wami nabo wenza umsebenzi wakhe endlini. Lalela, uyisiphukuphuku engasazi asithathwephi. Uyisiphukuphuku. Nali iphara endlini. Wena uzoxoshwa wena. Masucathi nakangaqoma wena unje. Usahlulwa ukucabanga. Awu vele ngalokho. Yazi angiyibonanga ke lento ngale ndlela oyisho ngayo. Vele nje. Nginjani makunjani ngoba awume ngithathe iwisa la. Lo mbhemu lo. Mangewisa. La ngifuna ukumbhekeza ikhanda lo mbhemu lo. Akho umuntu ozongithathela umsebenzi wami la. Phara uzophela umsebenzi. Security ndini. Asambe lapha yonke into oyenzayo ngizokuseka mina. Wena asambe soshaya iphara kaMedam lapha endlini. Soneni khona, soneni khona. Ngizomkhondisa lo mbhemu lo. Ngempela ngalo mbhemu othi ulapha endlini. Ngifuna umbhekeze ikhanda. Yabona ke manje khulumisa okwendoda. Ayi isilimo kwakhulumisa. Angisona isilima vele indoda uyongibona nje ngomkhaba lentshebe ngindoda ngiphelele nje ngiphelele. Oh, madam wami. Awusabona madam. Awu madam wami. Omuhle madam. Ngathi uphena intula. Awu muhle madam. Yabona wena ngikuthanda singaqhathwa abantu madam. Singangenwa abantu mina nawe. Imali vele. Ima umadam akamuhle njengopheni lo msholo. Muhle njengo lo wozalo. Kanje upheni. Oh, guys, whoa, why are you actually here? Yes, ask them. Don't you guys have a duty in this household? Sizobheka iphara. Leli lakho sizokusiza madam. Hello, everyone. Madam. Ngabe kusawuya lo sekuqaleni lo? Yes, actually I'm just as surprised as you. Wow. It is him. Thanks. I have to thank you for changing my life. No, man, you're welcome. You may take a seat while Lucy gets something to eat for us. Thank you. You look so handsome. Thank you. Mdala. Ngiyayishaya ikhanda. Mdala. Yilo leli phara leli kungibizela lonto kufanele ngizoliphihliza ikhanda emzini kaMedem. Ngiyaxolisa Medem, ngixolela Medem. Hawu ngiyaxolisa nawe bhuti. Bengisaba phela mina ngisabela uMedem wami, ngiyasebenza la. Bengithi iphara inkosi impela. Hayibo, isingisi. Ngikutshelile. Ngathi uzokuphelela. Ngikutshele wena ngathi uzokuphelela umsebenzi. Ngikutshelile uzohamba usile. Madam, me going outside doing my job, madam. Bye bye, madam. What's happening? I have no idea. Uyabhoza ya. Sure. Uyabona bhoza. Kuqinisiwe makuthiwa. Mawaza umbethe inhlanhla yakho nje iyakulandela ifika noma yikuphi noma yini. Hey ungasho uliphinde kwaJoe. Buko lesuxole efika manje lesitradweni. Akoqeda nonyaka kwafika intombazane cream sponge. Samsusa lamqaqo thina sahlala nini la? Yachamela. Ah yazi nenza lokho. Ilonto ukuthi umuntu uphila namashobola yini. Namapati nina manje. Leya muntu nabe kumele ngabe simbambe ngomagnet ngomayibuthi. Kumanje ngabe sibhukuda cheese. Sidla cheese ekuseni semini ntambama. Kodwa bangiphethe nini? Kuthi ngimgwazi. Kodwa ke boss, ukukhala kusasiza. Bahlula iphara shawo umphakathi la layigcwantela bengalilekelelanga. Senani. Ngathi ungashaya wena lo mphakathi. Yanga manje mphathi. Nini yabo indaba yenu. Hawu, ukwayi manje mphathi. Wazi ukwayi wena, wazi ukwayi wena. Phela nawe hamba. Wena wonke. Angisawuphuma. Angeke ngivume. Lord have mercy. I didn't know that you're here. It's okay. Not your fault. Let me dress up. Alright, get ready first because there's somewhere I need to take you to now. Somewhere special. As you wish, Helen. Konke kubhalele yona la. The way you make me happy, I can't even think. The way I love you, baby, I can't even breathe. Every time you show me the love, every day, tell me that you love me, even in the dark. You show me the light. All I want to say, I love you, baby. All I want to say. Ay, ¿cómo se va, Ra? Namhlanje ngifuna kangani? Angizosiphazamisa. Okay. Masithembe ukuthi kuzoba kanjani. Yazi nje kukanjani hleka ngena. Ngabe khona into ezathi. Let's hope so. Ngiyathemba. Especially nje nabangani bakho. Why? Ngibona phela uhlezi bekukhipha le ndlini. You don't like that? Yeah. Bese isikhathi sami. We're together, miss. Yes. I'm all yours today. Thank you. Ngingasho. Hey. Hey, girl. I'm good, and you? I'm fine, girl. Lalela, today is English birthday. I'm having a party, and I'm helping you in with me. Oh, Chomi, I won't be able to make it. I'm with my man. I know. You said. Yes, Chomi, you heard right. Okay, girl. Call me when and how. Yeah, the details I will tell you later, but let's just say I found love on the streets. Wow. You know what? After this party, you will come there to tell us all the details, right? No problema. Alright, bye. Hello. Ayo. So, Miss, found love on the street. Where? I don't know. Singababizile umndeni wathi bayenza nje. Ngiyaphela wathi report. Sizohlala phansi. Okay. Nkosazana? Ngigule. Hayi, ngi-right. Igama nguZumbika wakwaNgcobo, indodana kaBhekifa. Bengiseze kuwena ndoda yamadoda. Ubaba ubekade iloya yababa wakho. Manje ubaba ushona kwakho uthini ngifuna ngize ngithole. Nakho bese ngikutholile ngoba khona into ekufanele uyithole. Okulimali okusho ukuthi ubaba wakho benobaba basuka kude ngozwana. Ya, ema ngakuchaza kukanjalo wena ndoda yamadoda, ubaba nobaba wami basuka kude. Ingakho ngithi ubaba uyiloya yababa wakho, yabo, kuney'mali efanele uyithole wena. Ingakho ngifike nalamaphepha lawo. Kahle. Usho ukuthi mfethu angeke ngixoxe nomuntu ongayazi. Mina bafo ulenyangana nje edlule. Wabona ngifica nje endlini kanje. Nabo hlala kakhulu la. Sithi uNkulunkulu imithandazo yakho useyiphendulile ngoba imali bana sikhuluma ngamabhiliyoni, sikhuluma ngamamiliyoni la. Uma ngase-ke amadoda usayine lapha. Uma siqale sibone. Indoda yamadoda-ke. Billion. A billion. Nali ibhili. I sign, babes. Hawu, uNkulunkulu bathanda bonke abantu. Oh mfowethu. Ngiyabonga kakhulu. Ngokuba khona kwakho nje emhlabeni mfowethu. Ayiyami impilo seyivele yaphinde futhi yashintsha-ke. Bonke ngiyambonga ishintshile impilo yami kakhulu. Lokhu osofika nabo angazi ukuthi sengathini ngako. Angazi. Ake ngithi-ke uNkulunkulu sikhanselile. Sibonge-ke, usale kahle-ke ntombi. Sibonge mfowethu, sizobonana. Siyabonga. Ngiyabonga. Wow. Gala ngifuna imali, gala ngifuna impilo, sengitholile nami. Gala ngifuna imali, gala ngifuna impilo, sengitholile nami. Gala beswaswat, bathi ngeke siphumelele. Gala beswaswat, gala beswaswat, bathi ngeke siphumelele. Gala beswaswat, yeah. Hey, ngiyabonga uNkulunkulu kuba nami, uhlala uthwele nami zonke inkinga zami. Dala bengidlela umona, bengibukela phansi, ngingena lutho. Mina ngikhule ngenamali, mina ngikhule ngenalutho, mina ngikhule ngenamali, mina ngikhule ngenalutho. Dala ngifuna imali, dala ngifuna impilo, sengitholile nami. Dala ngifuna imali, dala ngifuna impilo, sengitholile nami. Dala beswaswat bathi.